namesiguqa this uNkulunkulu yena uyaphakama. Because when we bow before him, we give him authority and we surrender to his power. And then in this is going to be a pagam. So awukwazi ukuguqa kuJehova angaphakami. Hallelujah. Namhlanje kuseni uNkulunkulu ufuna ukususa lesembozo lesi phakathi kwakho, phezu kwabantwana bakho, phezu komshado wakho, phezu kuningi izinto. You can see, you know, ukuthi noma sibusisiwe, noma sisindisiwe, noma as much silazizwe, kodwa khona lento. Bazalwane, siyakholwa sikwenza konke, kodwa sibonakali. Hallelujah. You can be anointed. Uqule, uhlabelele mawuhlabelela sizwe ukuthi ladilika izulu. We can connect to the voice, but not wena. Bazalwana amandla sembozo phezu kwempilo. We can connect to the voice, but wena umnesembozo. We don't see you, we hear the voice. Kinga bazalwane isembozo. Kodwa uJesu yena uyakuchitha, yena uyakumbhubhisa isembozo phezu kwabantu bakhe naphezu komhlaba wonke. Hallelujah. Sengivala bazalwane, ngifuna ukuthi othandazile akakhathazeki. Othandazile nje bazalwane akakhathazeki. The word of God says uNkulunkulu wethu akozeli akalali. Ulondo Israel ubusuku nemini. So njengoba lithi uNkulunkulu akozeli akalali, kuwena uma une situation or you going through some stuff esikwenza ukuthi ungalali, awumenza uNkulunkulu phezu kwempilo yakho. Ngoba akakwazi uJesu ukungalali, ungozeli angalali, nawe ungalali. You are challenging his authority. Ngoba fanele ngabe sithi give it to God and go to rest. Ngoba othandazile akakhathazeki. So njengoba ethi akozela akalali, wena rest-ke. Because your God is in charge. Ngicela sivala amehlo bazalwane. Ngicela ukukhuleka nabantu abathi God susa isembozo phezu kwempilo yami. Phakame la ukhona nje bazalwane sokhuleka ulapho. Susa isembozo phezu kwekhaya lami. Kunalesembozo phezu kwabantwana bami. Kunalesembozo. Cut the veil in the name of Jesus. Hallelujah bazalwane. Ngiyaxolisa, I'm led in the spirit. Ngicela umayize ngaphambili egameni kaJesu. Abazalwane basondele phambili, ngiyaxolisa abazalwane bengithi ngeke ngize nginilethe phambili, but kukhona lento yashow ma last time ekhulekela abantu ethi uNkulunkulu ufuna ukubuyisa inkonzo yokukhulekela abantu. Ekseni uNkulunkulu uzochitha lesembozo. Awusazi ukuthi isembozo sani, but uJesu namandla, he is going to destroy isembozo phezu kwempilo zenu, phezu kwekhaya lakho, phezu kwabantwana bakho. Ngeke uphinde uexperience ucishe empilweni yakho. Hey, cishe kwalunga, cishe ngaphila, cishe kwaba nje. Nanoma yini enegama lakho, it's going to fall and land in your hands. Egameni likaJesu. Amen. Asivala amehlo bazalwane. Last year sithe all the doors are opened and uNkulunkulu wayivula ngempela iminyango. Siyayibona i-development la. Kulonyaka sitheni, sithe Philippians chapter 4 verse 19. Sathi uNkulunkulu, kumnandi ngesingesi, my God shall supply all my needs according to his riches in glory. Amen, amen, amen. Ngabe ngithi abashaya izandla bangale manje bancane. Amen. So ke bazalwane, usupplya ngempela, usupplya nangempilo, usupplya nangemsebenzi. Njengoba seshilo umntwana kaNkulunkulu, ukhipha isembozo asupply. And siyambona uNkulunkulu uyayenza lento usuku nosuku kuba khona
i-testimony eqhamukayo. Abantu bayakhulula, abantu bayithola imisebenzi. Ngoba sesisho kakhulu ukuthi nizoyithola imisebenzi la kaJesu. Bangayithola abantu imisebenzi. But now uNkulunkulu usevule iminyango ebivaliwe. Abantu sebeyayithola imisebenzi. Uma ufika la Monday uzwa ama-miracles enzakalayo. And lento ivele imthobisa umuntu ukuthi Nkosi, awusabuya isinkwa eBethlehem ebese silahlekile. Nawe kusamile la ngikholwa uNkulunkulu ukuthi uzosisusa isembozo salezi zinto ze-experienceayo ezimbe ekhaya ngegama likaJesu. Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth, nampa abantwana bakho beze kuwe, abezile kubatha, abezile nakumamkwanyana obabizayo, beze kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Wena othembisile, uNkulunkulu wethu onamandla wonke, izwi lakho liwaqamba amanga. uNkulunkulu wethu ongcwele, ukuthi wena welapha zonke izifo, uzilapha ngempela. Oh my God, umuthi you supply all our needs, all, not wafu ngempela usupply wonke izidingo zethu. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ekseni ukuthi namhlanje isembozo sesizwile ukuthi hayi kanti inkinga isesembozweni ilokho kusikhavarishile ubuso abathi abantwana bakwaIsrael. Mose asikwazi ukumela ukubuka ukhazimula kanje mboza, akwenziwe iveli ezongboza. Wahamba uMoses emboziwe engazange asho ukuthi ufuna ukwemboza. Uyazi wena baba ukuthi wawenzani, wawufuna abathi mebembheka inkazimulo ingene ngamehlo iyobahlole enhlizweni ububi babo bese beyaphenduka. Manje bambozisa incebo yakho ngesembozo. Baba uthongcwele siyabonga ukuthi namhlanje asizuvuma ukwembozwa abantu bethi vala inkazimulo sesikhathele. Khuluma kakhulu, ushumayela kakhulu, uyasahlulela. Don't judge us. Basifaka isembozo ukuze singakhulumi iqiniso ngoba asifuni ukubajaja, ngoba basithreatenisha ngokuthi bazophuma baye kwenye indawo. Oh my God, Baba uthembekile, abalesibaya bazohlala, abahambayo bazohamba ngegama nangegazi likaJesu, ngoba Baba asikwazi ukuhlala nesembozo forever. Abantu bangayiboni inkazimulo yakho. Baba uthembekile njengoba bemile la bami by faith ukuthi nakanjani masuka la isembozo sele phansi babuyele emuva bephilile, babuyele emuva bengasambozekile njengempumputhe yeza ihamba iphethe induku. Kodwa Baba wethu ongcwele yanele yafika masiyobhekana noJesu yayishiya phansi, uJesu wayihilisha emehlweni. Yavele yazi ukuthi angisezuyidinga le nduku anymore ngoba amehlo amazovuleka. Nabo beze ngaleyo faith ukuthi nakanjani isembozo sosala phansi. Mabesuka la basuka seseli isembozo, sebehamba be-free, sebebona ilanga kahle, sebebona umoya kahle, yonke into isicacile kubona. Baba siyabonga ukuthi uthembekile, kuyenzeka right now in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth we pray. Amen. God bless you. Amen.